cabanga ngekusasa labo bodwa engathi baphila esiqhingini futhi baphila bodwa uma bese inkingini bayakwazi ukuthi bememeze bona laba bantu ababanyathelayo uma ngabe bekhuphuka beya phezulu akuyintokozo futhi ke angiboni ukuthi abanye abezemva kwethu bayokuthola lokhu ngoba sinabantu abayishaya emuva beyishaya phambili abantu abangazazi noma bayaphuma noma bayangena ezweni lakithi Hlongwane uyithinte la ngisho nami ebengacabanga ukuthi ilele khona ucabanga kwakho futhi kwehluke kakhulu kuzivezele umqondo ohlukile kakhulu ngicabanga ukuthi nabantu abaningi abakhona lapha bazovumelana nami mangisho njalo ukuthi lokho okuvezile kuvula amehlo abantu abaningi kakhulu ngiyazi ukuthi kunabantu abangalithandi iqiniso kunabantu abazalelwe nje vele ukuthi iqiniso ngeke beze bephile ngalo noma belibona kuyilona lona ekufanele libaphilise kodwa ngeke beze belizwe ngoba indlela naye umuntu ayiyo nangendlela umuntu ayikhethile ukuthi yona azoyihamba ngoba efuna ukuthi akholiswe noma agculise inkanuko zakhe anazo ngaleli sikhathi asuke ephila kuso nangezinto asuke ezenza ngaleso sikhathi kodwa iqiniso lithi ngeke size siphile ngamanga emhlabeni ingakho siyilento esiyiyo namhlanje noma ingakho sibhekana nalento esibhekana nayo insuku zonke ingoba sivumela ukuthi amanga angene phakathi kwethu siphinde siwavumele ngoba alula kuneqiniso ayikho into enzima njengokuphila neqiniso ngoba uhlamuka abantu abaningi futhi uzondwa abantu abaningi futhi ke ushayela amakhala abantu abaningi njengoba sikhuluma nje kumanje baningi abantu abashayela amakhala ngalokho esikukhulumayo ukuthi nampa abantu abayinkinga bafuna ukuzovusa abantu thina esithi siyabalalisa ngoba kuyaziwa vele ukuthi abantu abaningi njengoba usushilo ngani ukuthi abantu abaningi amanga bayawathanda ngoba iwona abhebhetheka kakhulu iqiniso liyandonda uma lingandondanga lisuku ngisho ukusuka la lifanele lisuke khona liyohlala la lifanele lihlale khona ngoba kuyaziwa ukuthi iqiniso yinto eyingozi kubantu abacabanga ukuthi bangcono kunathi lapha ezweni lakithi mina ke ngizizwa ngithobeka kakhulu nabendloveni amandla engazi ukuthi ngiyokubonga ngithini kuba bonke nje abantu abakhona lapha ukuthi indlu emnyama indlu yakithi umuntu nomuntu omnyama okhona khona lapho othanda iqiniso kufanele ukuthi azi ukuthi akekho omunye umuntu esiyokhalela kuye ngaphandle kwethu futhi akekho omunye umuntu oyosimela ngaphandle ukuthi thina siyimele thina siyikhulule thina kulamaketanga esikuwo Nabezithe wanga ngikhona yebo mntwana ungafi inhliziyo kancane mntwana ngicela noma bese ngisikhiphile nje isifasa una sengicela ukusala sengijanti bese ngizokwazi ukudeda bese ngikwazi ukulalela uyabona mntwana ukhona into esikhule phansi kwayo okuyona elahlekile neyenza ukuthi thina abantu kube likhuni kangaka uma ngabe singezwani mina nawe mntwana kukhona la kufanele sizwane khona uthi omunye ubaba indodakazi yakhe izaliswe umunye umfokazi endaweni lo mfokazi uyasuka uzalise yangaphesheya yakwamfundisi lo baba uyinyanga waxabana nolunye lo baba ulugedla waxabana nolunye ugedla right indodakazi yakhe yazaliswa lo mfana lo uyasuka lensizwe izalisa ngaphesheya kwamfundisi isiyalobola iyashana izame le ndoda ukugadla yehluleka ngithi abezwana nolunye ugedla ngeke ngimusho ngesibongo ngoba amadoda asaphila la iyasuka lenenye ibophela ihashi ngosuku lomshado uma kufanele uzongena ngolesihlanu iphuthuma kuleya ifike iphende yashe sangweni ithi sibanibani ithi ngidipha nawe ngiyifuni lento eyenzeka lapha ngizwe inkulumo lona nangempela kubanga isikhathi waphemba umlilo wafaka izungu yafa intokazi leya uzange ube bikha uzangicace right ngisho ukuthi ngamanye amafuphi kukhona ukungezwani asizwani ngeke siphinde sizwane sibanga into engelutho ukuthi ubani umkakho uneyinqe ezinkulu unemali ubani uthisha sibanga into engathi shu manje mina nginsizwe eyaqhathwa anginendaba nenye insizwa mina ngoba ngincenge lutho komunye umbhebe uma ngabe indoda iveza igama eliphilayo kufanele siyeseke sikumisa ukuthi umfoka bana ngemfuni
mina kunamadoda engeke ngisho ngithi mina hayi uma sesisekhaya sengamtshela cha mfowethu ithambela kude nami kodwa masezizweni fanele ngifike ngigqishe nabo kithi abafo bakithi umbala wakithi lona madoda sibhekisa ikhwile ezantsi kade sasiphila nezigodi ebesishana nazo thina emsizweni uma kuthiwa sihlangana ndawo ngazi umfo kabani ibomvu ngagcina ngemshayile mangifika igama lithi sibhekisa ikhwile ezantsi siyobuye sikubonge lokho inkinga abantu abasafuna ukuhlanganyela entweni eyodwa ezosiza bona bafuna ukuyiqhubha inzondo loba kungenasidingo yiyo lento ezosibulala kakhulu engingakusho angiprofiti ngiyedlula nje kutheni ayikho into esiyiyo ayikho into esawuphinde sibe yiyo ngake ngathi ngikhuluma ngathi ingubo yethu lapha kwantu iya ngokuya iyembuleka ngangibale ngasikhathi ngathi sezintathe isele ngaphinde ngabala ngathi sezimbili ngathi maye kwaphela le ayikho into esiyiyo ayikho futhi into esayoba yiyo ngoba asikwazi ufinyelela egameni elilodwa ukuthi cha bafowethu ake sibhekisene izikhwile ezantsi siyobuye sikubone lokho ngoba abanye balabantu uthola abezwani nje uma beke bahlanganyela babhekisa izikhwile ezantsi bothi bebuya ngale babe bejabula bethi awumfoka bani ngiyathokoza emoyeni wami ngoba omunye umuntu ukube negqubu naye kanti akusekho into esenibanga senibanga amehlo njengeinkunzi ngoba ngisho impiyazi inkunzi isuswa amehlo manje ke ngeke sibathina abantu ngoba nomunye udla kuthandayo kodwa nje angiyiboni into umuntu asayoba yiyo angiboni mfowethu ngaphandle ukuthi abantu bazogcina bayibulale kube yilokho nje nalokho ayikho into esiyiyo ayikho into esawuphinde sibe yiyo sengihamba uma ngabe ivoti libalekile uma ngabe futhi iCalport liyinto engagcina igugu ngabe nesibhamu sisithenga sisifaka eCalportini singahlali kwi-safety Hlongwane ngapha ubusuku obuhle uselekile ntwana ndabezi Hlongwane ngaphambi kuba ngikudedele ungapheli umoya uhanqe siqishe ndawonye kunalolu uchungechunge lukhona phakathi kwesizwe lesi esingapha ngakithi lesi sesibizwa ngamaZulu njengamanje noma sihlanganise izizwe eziningi bese kuba isizwe sakwaXhosa kunochungechunge liphakathi kwethu lolu olenza ukuthi noma ngabe kuthiwa siyahlangana siba into eyodwa kube nzima kakhulu ngoba omunye ukhomba omunye esweni omunye uyibona engcono kunomunye kuhamba kugamanxe kuze kufike esizweni sakwaBhaca noma singanamathele kakhulu kodwa uchungechunge lukhona kakhulu lapha kulesizwe sakwaZulu nesizwe sakwaXhosa ukuthi lapha Hlongwane njengoba thina noma mina nawe kunezinsizwa esikwazi ukuthi sikhulume nazo sikwazi ukuthi siphile nazo izinsizwa ezifana nomfoka emzukulu kaMphongolo nezinye nje izinsizwa zakwaXhosa esizaziyo nezinye engingazazi ozaziyo mfowethu Hlongwane kodwa siyakwazi ukuthi sihlale ndawonye sixhumane nazo thina abantu abeke behambe befike ngisho naseyindaweni zokusebenzela ezifana nasezimayini ekuphi nakuphi sihlale futhi kungabi nankinga lesi sihlava lesi esiphakathi kwethu ngoba iqiniso lithi sizohamba thina Hlongwane emhlabeni sizoshiya izingane zethu lezi izingane zethu esizishiyayo siyishiya nani njengoba lezi zizwe ziyinto eyodwa kodwa kayibukani ibukana ngeziqu zamehlo ubani thina osiqhathayo okufanele ukuthi sikwazi ukuthi simqonde simqondisise ngqo ukuthi nayi inkinga lapha ekhona ukuze sizokwazi ukuthi sisazi ukuthi isitha sethu sisodwa singabi izitha thina sisodwa ngiyeke nje lokhu ukuthi thina nathi lapha kwaZulu kasizwani futhi ke sibukeka noma sibukelana phansi kakhulu njengoba bengisho nje ngathi sinenkinga yokuthi osaziwayo
bakulelizwe lakithi bangomba xambini nje badushile ukuthi kunezinsizwa eziqhuba imkhaba ezinye zizimpohle kodwa zithi zikhuluma ngesintu noma ziphethe isintu kodwa azikhulumi into ekufanele ngabe ziyayikhuluma futhi kayihlali lapho ekufanele ngabe yihlala khona ngaso sonke isikhathi zikhuluma lokho okufanele ukuthi kuziwe obasi babo nalabo ababaqisha imali lapha ababaqisha khona iqiniso lithi kunosaziwayo lapha uma bevela besenkingeni thina siyisizwe siyakwazi ukuthi sihlangane sibalekelele kodwa abaveli ezintweni ezithinta umuntu omnyama nezithinta abona uqobo ngoba igama lithi basafuna ukuncela kulaba bantu abangabacindezeli kithi nabantu abangafuni ukusibona thina singabantu abamnyama sihlangene senza into eyodwa siphinde sibe yisizwe esingcwele lese sasiyiso kakade sinaleyo nkinga lawo bantu laba bangosaziwayo abafuna ukucasha emva kwahlongwane ukuthi uma uhlongwane ekhuluma bethi washaya hlongwane iqiniso ngiyazi hlongwane ukuthi uhlezi ukulona umbuzo uthi ke wena uthuleleni ungalikhuluma iqiniso uzozwe ubone umfoka khawula ukuthi uyena okhuluma iqiniso umfoka hlongwane uyena okhuluma iqiniso wena yini oyenza ukuthi uthule uphushe laba abanye ngekhanda ubani kodwa kufanele ukuthi afafele omunye wena okomkhulu ndabezitha uma kuchithe kumuzi wendoda kusuke kukhona abaphehli bozwathi uzwathi ilesi sihlahla okuthi umqaqonga yise sikwazi ukhokhela uma kuchithe kumuzi wendoda kusuke kukhona abaphehli bozwathi abakwazi ukuyikhuluma inkulumo bayimisa ibe nobufakazi ayivala leyo nto uxolo khona ebengikulungisa la abakwazi ukuthi bayikhuluma inkulumo bayakhe izibe nofakazi benezimpande labo saziwayo laba bagcine beguga begazathelwa yikho ngakhetha ukuba indoda kunodumo kunamabhunga amaningi ajabulela ukuthi awuhamba nokwalakithi izulu uhamba nomzukulu ayu famous bahola utshwala bahola 300 uzobabona abanye babo kule minyaka u10 ezayo noma u15 bazobe sebegcwele kuma broadcast bekhuluma amagama athi usibanibani ebesiyuze siholela utshwala engasinike ilutho bese ufica odadewethu bekhala othathekile bethi akekho fair ebeyuze ingane ngeminyanya kabuloyo mina yikho ngakhetha ukuba indoda ngakho futhi ungeke ungifice eduze kanombani cha ngakho futhi ungeke ufice ngifonelwa yinombani odumile mina cha ngoba iningi labo baguga begazathelwa iningi labo bagcina sebeyimlalandle iphansi nezinqibe ngela ekutheni yonke le nto basuke beyenza bazenza labantu okuthiwa ama neutral ama gap stander lo ngamazi noma uyabanda noma uyashisa sakhula bebizwa kuthiwa ama oli uma ikavela ukuthi uyileli qembu akasezokuqhashwa yileli angithi benzela isisu sakhe izizwe zabo manje akusiza into ongayifaka ekhanda lezi noma ongayithathela emqondweni into nje vele zizithixo zokukhonjwa ichaza izingane kube kuphela ngila ekutheni mntwana lenhlava yafakisiswa kwaze kwakhona abantu abafayo bafe egameni lokuthi bebulewe ngabantu abathile uma ngabe uthi uyayikhuluma noma uthi uzama ukuyilungisa insizwa zakithi mina ngikhuluma izilimi ezu18 ngihlala abantu abaningi abahlukahlukene emhlabeni namanje ngisaphila nabo abanye ndithi isixhosa lesi ndiyasithetha ndiyasibetha ndiyasiqhwitsha maxa sibe zamabomvana mampondomise emrami kanti Brandon Kante enrampeni bengihlezi nabo bakhona kodwa ubabona ukuthi banayo lensila ngoba uthola khona abantu abaze bashona kwavela ukuthi hayi usibanibani wabulawa ngenxa yokuthi manje lento isinensila inezimpande into engayiboni futhi ingaphinde ilungiseke nakusasa ngoba isizwe izwe lisaphethwa amakhosi izinto lezo obonayo ukuthi izinto kwakufanele kuhambe kuthiwa kukhona ukukhumelana imlotha kube khona imhlabelo eyenziwayo entabeni mhlambe kube khona izinto ezithile okuthiwa kushiswa ngazo noma kuhlanjwa inkomo okuthiwa kushiswa ziyashiswa kuvalwa leya noma kuhlanjwa ngiyabekisa nje ngiyadlula okwesibili sesiphila impilo eziningi singabantu engafani khona abantu abanesibongo khona abantu abanesaname labantu abanesaname meaning labo zithixo bese kuba umuntu onesibongo abefani labo bantu into leyo mntwana engayiboni ilunga mfowethu engayiboni ilunga anakusasa ngiyibona ilunga funa uqamanga ngiyibona ilunga ngoba
nomunye uthi mayisehamba wafika ekhaya ethi hayi khona umngani wami lapha insizwa yalena kwabhanca lezithi ngimchanga engqamegana ngamchanga ngamtshitshisa kwakhala unyanakhe mabethi inkunzi bathi ikunzi ngihlaya nazo kakhulu zomahambeni kojaca konke wosiphangeni lengihlaya nazo kakhulu sikithi ingoma ngapha embalenhle sisebenza njengoba ngisho ngithi kuyinsila mfowethu noma uthi uyafika ekhaya uyaxoxa hayi insizwa zakwaXhosa khona insizwa yempondo lapha yakwaSilosini yabantu abankulu uzwe ekhaya behlobo ethi hayi amaXhosa igebengu ayibone lento ukuthi ayikhona ngisho ukuthi ufika nenkosikazi iyacwaseka bonke abantu banamanga njalo nje kuhlale kunake kuthi hayi lo mfazi phela iXhosa esuka ubuXhosa angiyiboni mntwana icisha noma ilunga angiyiboni ngoba inabantu ngemuva abadala abayibambe ngezandla zombili abangafuni isidala ukuyidedela kanti isizwe sakwaBhaca siyisizwe uma usinakisisa esiyimele nje kwenzeni izinto hayi esiyimele nje futhi esingafuni nanokuvela kakhulu nanokuphapha siphaphi ngoba nala kithi kwaZulu hey sebeyaphapha abantu abaningi hey kugcwele amayayatheka amaningi uvele nje ubukuthi izibi ke lezi yibo futhi abantu abasihlambalaza baphinde basidicilele phansi kakhulu bafike bamosha izinto phambili bese lithi igama hey amaZulu awukuthi uthothi thina abanikazi balokhu kuphila esiyiphilayo lempilo asiyazi lento utholi sesinesicwacwa sinegama elibi sinabantu abaningi abaphaphayo manje la kwaZulu abaningi abaphaphayo futhi mawuthi uyanaka yiwengu nje lezi ukuzwa nje ukukhuluma yenkabi yami ngeke ngibona lapho ngabafana ongangosikemela sikemela ngiyamzala ncane okuncane kwabafana ezalwe ngo2003 4 5 6 7 yenkabi yami yenhlanhla yazi inkabi yami ngithi mina ngibona nabo labo rubbish la izibi mfowethu sekukuningi kakhulu izibi mntwana angeke kusalungiseka ngeke kuzophinde kulunge mntwana ngoba nezinto otholthi ngabe ikhulunywa ngabantu abadala bayayikhuluma bona yabona nje mina ngisumuntu ovamisa ukuphawula noma nini khuluma noma yini kwakubo life laba ngithi mhlawumbe nginezinyanga mntwana ufakazi nabaye laba ufakazi angisangena ngeni ngakho ukubuka ukuthi kunamayatheka amaningi la iziphaphi zeyigcwaneki zoyilulwana waphuza isihlambeze ngamithi wazwamitha nabantu abaningi kakhulu abaphaphayo lapha kithi kwaZulu mawuthi uyabheka kodwa abantu abangayiphili lempilo yakithi labaqhama sebefaka imvunulo zengwe phapha konke lokho mawuthi uyalandela zolo lokho ngo2015 begqoka into ezimhlophe 2014 Shumaye ebhizi ngeShumaye kwafika ikhotana wangena ezikhothaneni kwaphuma uzuma kwaphela izikhotana wabuya manje ubhizi la kuyimvunulo yibiza yenkabi yami ngoba umuntu nomuntu uyayumuza ukuthi lo ihlathi leli umzwa nje olimindi ihlathi leli futhi leli iyayatheka isiphaphi lesi noma ngabe kuthiwa kwabantu noma ngabe muhle bamfishane noma ngabe unezinqenkulu namabela u3 uyazi isiphaphi lesi nalapha kithi inkinga esinayo mntwana sineziphaphi noma lento singazama ukuyilungisa ngeke izilunge ngoba lezi phaphi zithatha izinto ngamawala nalomsizo bamabhluku osebugcwele yibo nje obusimosha kakhulu mntwana ngeke kuphinde mfowethu kulunge cha kanti futhi mawuthi uyabheka lezi ezinye izinhlaka ziyizinhlaka ezithobile ngoba ngeke futhi ufice insizwa yakwaXhosa noma ingqawe yakwaXhosa uyizithi xa siyapha entabeni senze ukuthi ngeke kodwa la kithi kwaZulu kuneziphaphi eziningi ufice ikhuluma ngesiNgisi wena man mayiqala indoda ithomba ngithi suka isimuno kamakhwapha uqala phupha umuntu wesifazane yonke leyo nto leyo sineziphaphi ezinye uyazazi mntwana phambanisa imlando iphambanisa yonke into thatha inkondlo yesilo kuthiwe ihubo into oyizwavda ihlangani sineziphaphi kakhulu la kithi kwaZulu angishintshi futhi lokho ngiyema bese kuthi abantu esiphila nabo lempilo yakithi kwabantu yobumpabanga ngeke ubafice bephapha ngeke bonke labo sintu sami isintu sithi iziphaphi zonke lezo fice ilenge emafletini ayinawo ngishimiza ayinazo ngisho izindle emakhaya ilenge emafletini la fice kuhlale kuthwele imqhele enkukhu zehle emthini la iziphaphi zonke lezo uqala ukwazi izolo ukuthi umuntu uzothi hayithi abantu uzoyilungisa uyithini mntwana leyo nto kukhona insizwa zakwaXhosa lapha esihlezi nazo umzukulu kuhlale ngihamba naye khona lapho khona umuntu yayithi abantu yini umXhosa ngeke uyilungise leyo nto mfowethu ngeke isalunga mntwana sineziphaphi kakhulu ndlu yakithi siyabonga siyathokoza amakhe enkosi mfokahlongwane uyabona kunzima kakhulu kunzima futhi kulula kulula ngoba ngicabanga ukuthi amehlo thina esibuka ngawo
akwenza konke esibukayo kulula kodwa kunzima ngoba lezi zinto abantu ezibathintayo kakhulu ibona abangaboni. Mfokahlongwane nami sengiyaflathela sengizohamba. Ngizocela nje Hlongwane ukuthi ungangishiyi ngedwa ngoba ekade nginabo engivamise noma esivamise ukuba nabo nami kade ngagcina ukuba lapha bangishiyile. Ngicela ukuthi umfokahlongwane engapheli umoya engafi inhliziyo. Mazivalelisa sivalelise kanye kanye. Ngoba nami inkundla sengizoyideda ngoba abantu bakithi namhlanje uyabasiza kusasa ibona futhi abazobe sebekhuluma sebethi wawuthunywa ubani ukuthi ukhulume ukuthi nokuthi kodwa iqiniso lithi thina sazalelwa kule iqiniso saphinde saphila ngaphansi kwali iqiniso akukho okunye esikwaziyo ngaphandle kweqiniso. Ngibhlungu ngoba phela vele ke kunabantu ke abakukhethile ukuthi bebe yilento abayiyo. Kunabantu engababuza lapha ngathi mina yini ibhinqa obani ababizwa ngamabhinqa labantu enibabiza ngesizwe enithi bangamabhinqa kuchaza ukuthini lokho baqhamuka kuphi obani ababhinqayo umuntu ofaka impahla nezingubo zamantaliyane uqhamuka kuphi ukuthi uyabhinqa ukukhweza khona kuyini ukukhweza inxashibe obani abasuke beyikhwezile bayikhwezelani labo bantu babizwa ngani umehluko phakathi kwaswenka nebhinqa noma nemvunulo nokuvunula nokuhloba kuphi khona akekhona edwa Hlongwane okwaphendula noma okwabuyela kumina ukuthi azochaza ukuthi kwenzakalani ngabuka ngathi mina hayi yikho lokhu ekukhulunywa ngakho ukuthi sinenkinga kakhulu yokuba nonontanda kubukwa abayibiza ngezinto abangazazi namhlanje uma sebefaka abanye abantu otakwini bese bayabaleka bengafuni ukufuna ukuthi betholakale lapha abangakhona. Iqiniso lithi nabantu bakithi nabo bangamalabatheka kakhulu. Abantu bakithi nabo balandela yonke into bafana nekhakhasi bafana nephepha nje eliphephulwa umoya namhlanje kushona le kusasa lishona le maka bekuzimvula lihamba kanjalo futhi nemvula. Namhlanje umuntu usimeme kusasa ufadabele ngenxa ukuthi umuntu akafuni ukuyiqonda ukuthi yena ubani kodwa iqiniso lithi mhlazana abantu bakithi babuyele eqinisweni mhlazana abantu bayihlonipha bona baphinde bahlonipha nalezi zibongo zamakhosi abazembethe noma abayingamele noma ezibangamele ilapha abayoqonda kahle khona ukuthi umuntu umuntu ngabantu umuntu akaze ebe umuntu ehamba yedwa noma ebe umuntu kungekho umuntu omsizayo noma omlekelelayo noma omkhombisa indlela. Impumputhe ayikazi yahola enye impumputhe kodwa namhlanje nina bendlovena amandla siyababona abantu abayizimpumputhe behola impumputhe iholana nezinye impumputhe iphinde futhi ezinye impumputhe ihalalise noma abanye abantu ababonayo abakhetha ukungaboni begcina behalisela impumputhe ukuthi ziyadonsana nabo begcine sebeyixhuma lezo impumputhe lezo yilokho kokubhlungu ngabantu bakithi nesikuzwa ngaphakathi kuthina ngoba iqiniso lithi amanga neqiniso kakuhlangani. Sibabhlungu ke thina ngoba lezi zinto siyibona insuku zonke ukubuke ungabusazi nengempela ukuthi uzoqala kuphi makunje ngoba abantu ekufanele ngabe balikhuluma iqiniso bathula basho lutho ngoba ukukhuluma bona bayakhokhelwa ukukhuluma okhosini bayakhokhela kunezinto engafanele ukuthi beyikhulume kunezinto akufanele ukuthi beyikhulume yingakho uma ngabe ngelinye ilanga ekhulume waseyakhohlwa ebizelwa isigungu sokuthi uthini mangabe ekhuluma le nto umuzo umuntu mayikhuluma iqiniso namhlanje usasa useyaxolisa yena usethi lento akade eyikhuluma beyikhuluma ngoba ubephuza uphuzo oludakwayo noma ubesese kakhulu yini na ingoba wonke umuntu noma labantu abadumile namhlanje ukukhuluma kwabo kunemali phakathi bayakhokhelwa ngenyanye imali imfokahlongane nethimba lonke nje likhona lapha ngoba yenza abantu bebe ilento engaphezulu kwezilwane ngoba ngiyanqena nokubafanisa nezilwane ngoba izilwane zenza lento ezaziyenza ngisho emandulo ayikaze ishintshe abantu angibazi ukuthi ngabafanisa nani mhlazana abantu bathanda iqiniso futhi baqoka iqiniso kunamanga lapho boyibona khona indlela ikhanya kodwa
nami angikuboni ukukhanya uma abantu bakithi besozothokoziswa amanga bejabuliswa amanga into engahlali isikhashana into ehlala namhlanje kusasa ayisekho yingakho sisoba nalezi inkinga ezikhona mfoka Hlongane ngingachithela isikhathi kakhulu ngisacela ukunika umfoka Khawula amagama amabili amathathu bese siyayivala ngiphinde ngize kumfoka Mkhonza bese ngiza kuwe mfoka Hlongane ngwane usivalele bese nami ngiyayideda inkundla nina bakomkhulu ngiyathobeka kakhulu ngesikhathi senu nonke nje ngokubaleka kwazi ukuba ningabele sona ngeke Ndaba ezitha mfoka Sikhonza Ndaba ezitha nebani mfoka Khawula ngisabathi ngiyamemeza lutho yebo ngithi ngiyasabela ndaba ngiyacela ukuthi mhlawumbe umuntu akathinte kafushane nje kukhona la kushoda khona abantu abasifaka kule nkinga zingwevu lezi ezihamba zifike eParliament zifike zilale ebese izingane zethu ukusukela ko18 kuya ko35 kuthiwe izona ezifanele umsebenzi bese thina boyise bazo kusukela ko35 kuya ko50 noma kuya ko60 kuthiwe thina umsebenzi awusasifanele asisakwazi ukusebenza now lezi ngwevu mazenza lento angazi noma zisuke icabanga ukuthi ziyakha noma zenze njani konke lokho kungenxa yethu thina esehlulekayo ukuzibona lezi ngwevu nezalukazi ezilala lapha kujuza amathe eParliament ezihonqe ziyophuza utshwala bamahala ziyothola yonke le mali le ebe kanti zona zithe abantu abangangazo kithina akufanele basebenze akufanele bathole lamathuba bezowatholayo zona ngibuke ukuthi ingabe ubula bethu na ebese ngibuya ngizezansi indaba ezitha ngesikhathi sethu umzabalazo ubuphushwa kakhulu igenge encane le genge encane esingasayiboni umnyakazo wayo kulezi insuku icile kakhulu ezidakamizweni ifakwa angazi noma ubaba uMkhonza usikhonza yini lo eqhamuka lomsindo ongaka lapha kuyena ngizocela ukuthi indaba usimutele yena noma kukuyena undaba ezitha sengisho ukuthi ke leke engeningi encane ngesikhathi sethu ekwakuyiyona eyayikhombisa umzabalazo la ufanele uye ngakhona ikhombise nomfutho umzabalazo ekufanele uthathwe ngawo kulesikhathi esamanje leyo genge isebuswezini kayisebenzi kayinathemba nekhona ibe seyidakamizweni izidakamizwa zona lezi ezifakwa yibona osopolitiki nababusi bezwe lethu ngoba ukube bekunayo inhloso yokuthi laba bantu bangaphandle abafika ezweni lethu ngenhloso yokuzolona ukube bikhona inhloso yokubakhipha njengokufika kwabo okungekho emthethweni ingabe yenzeka ukube if only there was a will from our political principles. Now ngoba kuyakhomba ukuthi osopolitiki bethu nabaphathi bethu bane interest kulo kungenzeki kahle kwezinto nase kukonakaleni kwezwe lethu ikhona ke nje izwe lethu lizobola ngokuthi kuboliswe lezi ngane zethu ezincane kufanele ngabe ziyayikhomba lemhlahlandlela ukuthi hayi labo omkhulu nabogogo abalapha phezulu bayalibolisa izwe mabenze nje ngoba phela uyabona mawubabheka bonke obabuzondo obabumantashe obaba kwasayona iIEC ukuphatheka kwayo kukhulunywa ngabantu abadala now i new generation
angeke siyiphathe ngoba yikho angazi ke nami bengiyaye ngibuza ukuthi kanti ukuhlakanipha kwabantu nama-politicians bakwethu sekwagcina ngobheka icele nabo bonke yini laba abanabo le phezulu. Ngabe kusho ukuthi kuyo yonke le genge esezansi abekho abantu abanobuhlakani bokuthi lelizwe lethu bangalibusa balithathe liye phambili. Uma ke bekufanele abantu ba-retire at 60, mina bengizoyiphakamisa ukuthi mhlawumbe asibe nayo into ethi okwenzeka phansi nasephalamende akwenzeke ukuze kuzobonakala ukuthi izwe lethu liyapi. Ngiyazithokozela ke ngiyazithakasela ziyakwabusa zonke izingxoxo ezifana nalezi. Ngikhuleka kubafowethu, ngikhuleke ezinduneni zami, ngikhuleke nasemakhosini, ngikhuleke nakubona bonke nje abenza uhlelo olufana nalolu Ndaba Ezitha wena komkhulu lube impumelelo. Imbono yenu bafowethu iyasakha ukuba khona kwenu nobuqhawe benu nokuyinikela kwenu nibe amathandazwe azimisela ukulifela izwe lawo ngenxa yembono abeza nayo yokwakha leli lizwe. Konke will never go in vain. Bakwethu indlebe zethu ziyezwa thina esinazo. Siyabonga. Siyathobeka mfoka Khawula. Mhlambe ukuthinta kancane bese ngiyadlula ngiza kumfoka Sikhonza. Kulokho ade ukusho ekugcineni. Ukuthi le inkulumo lezi ukuthi mhlamba abantu abanye abasazi. Kunenkulumo kade kaza umuntu eyithinta. Kwaxokozela abantu besimame bexokozelela ukuthi sikhuluma indaba zokuthi indoda kufanele ukuthi iziphathe kanjani, yiziphi izinto ekufanele izenze, iziphi into engafanele ukuthi izenze. Kwatholakala ukuthi lezo zinto azimvuni owesimame. Singeke ke belu sikhulumela abantu besimame ngoba sikaze saba yibona. Kodwa iqiniso laselithi kumina ke uma sifuna ukukhuluma iqiniso asiliqale eqaleni lapha laqala khona ukonakala. Uma ukonakala kwabantu abasephalamende singakubonanga mhlazane bethi izingane ezineminyaka eyi12 sengakwazi ukuthi zilale noma zikhwelane zize zikhulelwe zambe futhi zokwenza uhlelo lwezingane noma uhlelo lomndeni emtholampilo ziphinde ihushule izisu. Abantu kwakufanele ukuthi bephakame ngaleso sikhathi uma ngempela abantu babelifuna iqiniso noma bebewasaba amanyala. Abantu bathula ngekhona oyedwa ngisho nabantu besifazana abantu abazali izingane noma babelithi izingane azange beze bekhulume. Namanye amadoda athiza azange beze beyikhulume beyiphathe le nto leyo. Bathi lethu izingane uhulumeni wayithatha wayakhe nikhona nibhekile zange nize nisho lutho. Akekho noyedwa umuntu thina ngikhuluma nje singabanye abantu ababi emphakathini, singabanye abantu ababi kubantu abangalithandi iqiniso ngoba iqiniso yinto umuntu aphila ngayo. Nanokuthi ke vele ke inhlamba yinto esidla nsuku zonke futhi into esingenankinga nayo ngoba into enganamatheli. Kodwa iqiniso lithi uma ngempela abantu babe nenkinga ngohulumeni owafike wangena wathi uzomela abantu abamnyama kwakufanele ukuthi beshaya amakhala mhlazana uhulumeni ethi izingane ezincane singakwazi ukuthi ikhulelwe, singakwazi ukuthi ihushwe izisu ngaphandle kwabazali, ngaphandle ukuthi ingane ibe nomthetho. Mhlazana uhulumeni ethi ingane ayingashaywa, ingane ayingakhipha umoya omubi osuke uyingamele uma ihlupha abazali bayo. Bathula abantu azange beze besho lutho. Baphinde bavuna abesilisa ukuthi abantu besilisa sebengaganana bodwa nabantu besifazane sebengaganana bodwa bekhuluma amanyala phambi kwenu. Akekho nomunye noyedwa ngisho nabezenkolo laba abantu abafaka ukholo labantu abanamanga kakhulu kunawo wonke umuntu okhona lapha emhlabeni. Akekho noyedwa okwakhuluma, akekho noyedwa okwaphawula. Uma sekufika kulezo indaba lezo umuntu ucabanga impilo yakhe nomsebenzi wakhe ukuthi uma ngake ngiphawule ngaleli iqiniso ngizolahlekelwa umsebenzi wami. Yize bona ukuthi lento ingamanyala. Thina sikhule
kumele sazi sitshela ukuthi indoda ayigudli nenye indoda akayimbathi nenye indoda kuyihlazo kuyichilo leyo nto yinto oyozufa emhlabeni ungazange uzuthethelele uma uyivumela ukuthi yenzeke kodwa namhlanje sinabantu abathi baphethe isintu nabantu abathi bamele isintu kodwa sibona kuyibo abancenxa abantu abenza yona limkhuba le ngoba sazi ukuthi thina mangabe kuzalwa ingane ekhaya noma kubelethwa ingane ekhaya kuyamenyezela kuthiwe emndenini kubelethwe insizwa kubelethwe intombazane akaze kuthiwa kubelethwe isitabane noma inkonkoni asikaze sizwe lento siyiqala namhlanje nje kodwa abantu bakithi bathule abafuna ukukhuluma lokho wobani kufanele bekukhulume lokho ukuze kuzwakale noma kubonakala ukuthi kuyihlazo futhi kuyichilo akekho umuntu ofuna ukukhuluma lokho manje ke mina ngithi iqiniso fanele siliqale eqaleni size sofika phezulu singalikhulumi lapho sesibona kahle khona ukuthi thina amanga kade siphila ngaphansi kwayo seyasehlula konke siqale lapho kufanele ukuthi iqale khona ukuze yonke into izokwazi ukuthi ihambe ngomumo ihambe ngendlela efanele ngoba kuningi abantu abangakhuluma abangasho lutho ngakho kunabantu njengamanje Hlongwane nebandla lonke abalahlekelwa izingane koBarakana Hospital komshiyeni hospital ibhedlela abalahlekelwa izingane insuku zonke akekho noyedwa umuntu othi osebenza esibhedlela uzokhuluma lelo qiniso lelo kodwa mhlazane umuntu wasesibhedlela ehlukunyezwa uhulumeni engamkhokheli uzofuna ukulanda wonke umuntu okwazi ukukhuluma ukuthi azomkhulumela kodwa akalikhuluma iqiniso ukuthi lapha emsebenzini thina sinemkhuba nje yingakho ke sinalenkinga esinayo sinabantu abathengisa ngabanye abantu ingoba sicabanga ngezisu futhi sicabanga ngemali ngayinyanya imali namanje ngiyaphinda futhi ngiyasho ngiyayinyanya imali ikakhulukazi imali oyikhongozelwa abantu ukuze wena ucindezele abanye abantu bakini abamnyama siyathobeka mfoka Khawula ukusiboleka ithuba lakho nokuphefumula kwakho njengoba silapha nje ngizocela ke ukunika ithuba umfoka Sikhonza wena wendlovu ngibonge mntwana ngibonge nasensizweni ubaba uKhawula ngibonge ngidladlalasi zingane zakwethu senikhulumile salimala kudala ingane zakwethu kasilimalanga namhlanje ukulimala kwethu zingane zethu kwaqala musukwana ku-introducewa lento okuthiwa imfundo kumuntu omnyama singakhuluma sikhulume kuze kuse thina ndleya kwethu salinyazwa ukufakwa kwemfundo imfundo yafakwa ngabantu abamhlophe ekuyifakeni kwabo imfundo beyifakelwa ekuthenini iguqule izingqondo zabantu abamnyama bayeke ukucabanga ngobuzwe babo noma ngokuba yibo kuyimanje nje sihlukumezeke kangaka sihlukunyezwe ukuthi ezingqondweni zethu uthi mawubuka obondeni ubuke lamaphepha akho owaphethe ubone ukuthi ekuhlakanipheni wena uphambili kakhulu ngoba wahlolwa wavivinywa waphumelela wase unikwa lela phepha uma ngabe unalela phepha lokuthi ufundile lokufunda ulimala kakhulu engqondweni ngoba uma uthi uphikisa labantu abeza nayo lento yokufunda bakubona ukuthi mhlawumbe ubarbaric bakuconvince bathi bayakubonisa indlela ngokuthi nawe uvumela ukuthi vele ngempela waya esikoleni uya understanda usho njalo uthi uya understanda wena ugcine iqiniso leli ekufanele ngabe uyalihlanza uliguqule ulandele bona laba abakuholela ophathe thina silahle lapho ngoba uma ngabe ukhuluma njengoba sikhuluma kule panel
bangafika abanye babuze ukuthi labantu bayile esikoleni laba bathini ngeeducation. Uthole ukuthi mangabe singenazo idifiketi lapha zesikolo lawo ma degree abo abawaziyo babuke ukuthi mhlambe labantu hayi bakhulunyiswa ukungafundi. Bayeke ukulalela iqiniso leli elikhulunywayo umuntu elicabange ebheke ngempela ebuke nereality yempilo ukuthi ingempela labantu lento abayikhulumayo iyini. Ibhlungu lento ingane zakwethu ngoba yithi esiphinde futhi sibulale ikusasa. Njengoba sikhona silapha nje siyakhuluma insizwa zakithi. Uzothola ukuthi sothatha thina sithi okay sifuna isidwe sifuna abantu baphile ubuntu. Sithathe izingane zethu siyise lapha ezikoleni zabelungu lapho thina singafundanga khona. Sithi sifuna bayofunda imfundo engcono. Yini abazofike bayifunde lapha? Ngoba bazofunda ukuthi impilo yomuntu kayikho. Ukuba ngumuntu kakusikho. Kufanele ukuthi mawumuntu ngabe uba umhlophe noma umnyama ke kuthiwa wena ngoba nemnyama cabangisani kwabantu abamhlophe. Uma ngabe uzocabangiswa kwabantu abamhlophe ngeke ucabange ngobuwena ukuthi wena ungubani. Ngoba thina siyilahle lapho. Lokuzikhohlwa ukuthi thina singobani. Kudinga ekuthenini njengoba singabantu simnyama nje. Simnyama okumnyama obaba omkhulu okhokho bebemnyama futhi kasoze saba mhlophe. Sithanda singathandi. Bakhona bakithi abathathwa ngeslavery baphesheya. Baneminyaka over 300 400 balephesheya kwezilwandle. Even namhlanje abakamukelwa lena phesheya kwezilwandle. Kuthiwa abamnyama. Akamuke ufunde ngayonke imfundo yabantu abamhlophe uphila yonke impilo yabantu abamhlophe akazi lutho ngobuntu nangamasiko aseAfrika kodwa abakamukelwa namhlanje ngabantu abamnyama. Kayiqale lapha kithi lento. Sivusezele izikolo lezi ezisemakhaya. Abantu bafunde izingane zifunde imfundo emakhaya zifunde isintu emakhaya zifunde ukuthi umuntu uyini umuntu ufune aphile yipi impilo. Siyeke lokuthi uma uyibona ukuthi unemadlana uthathe le izingane zakho uyise lapha esikoleni sabelungu uthi akufanele bafunde isintu izingane ngoba naku unemadlana uhlala edolobheni senikhuluma isingisi lapha ekhaya. Yikuphi okutshalayo kulezi ngane ngoba phela izingane yizona umliba oyaphambili kusasa uma sesingasekho thina. Kusafuna thina endlu sike sizame ngempela ukubuyela ebuthini siyini thina sibuyele esintwini kwantu. Ngeke sibuyele esintwini ngokukhuluma. Kufuna sibuyele esintwini nangokwenza ama-action. Ngiyezwe niyakhuluma kunabantu abakhuluma labo cultural whatsoever bakhuluma ngesingisi ukuthi kuzwe labo basi babo. Isintu nesingisi akukaze kwahlangana. Le impilo lezi eziphilwa isingisi nesintu zihlukene kakhulu. Mzwa kwethu singakhuluma kuse. Ngibongile mntwana. Ngibongile ukuthi ngithole ithuba kakade ngifisa ukungena endlini yakho kodwa ngithole ukuthi hayi kunezingwevu zangempela ngingalithola ithuba. Ngibonge nokuzwa amazwi ahlakaniphile kwindlandlalazi. Ngibonge nawe baba ukhawula amazwi ahlakaniphile nezinye ke izingwevu bese ziyashiya kule panel bayede. Siyathobeka nabendlovela amandla. Sibonge kakhulu kini nonke. Ningadinwa yimina, ningadinwa yithina sonke. Iqiniso kohlezi kuyiqiniso. Amanga kohlezi kungamanga ngeke kuze kushintshe lokho. Nina besilo ngisacela ukunikeza ithuba umfoka Hlongwane. Ngwane omkhulu
Wanqa. Wezitha siyamukela. Kusukela kumfoka Khawula kube umfoka Sikhonza. Into imani nomfishane ulingana nomude. Nongazethwela uyahelelwa. Kuyinto nje ephambene. Nongamithi udla isihlambezi into ongayazi. Uma ngabe kutholakala igolide na umuzwa kaKhawula wakhe lekutholakala igolide kuthiwa uKhawula akasuke likahulumeni. Uma kutholakala ama drugs egqitshwe ngaphansi komuzi kaKhawula awakha kaboshwe. Uyabona nje mnambithi lapha kwangathi kuvela vele idayimani. Ukube kwakuyilo kwakuyopetuka kube upetupeti kube usantu aweze kufika nje amasosha besuswa kube kuthiwa ngama drugs la ayitholakala einkalweni zakhona njengoba lada imali latholakala leliyatshe kohliso lalitholakala khona ngabe baboshwa aligcwali kijele ngabe baboshwa basuka ko Bergville basuka eMsinga basuka ko Transcorp bakhabeli bashontswa ko Maritzburg impica abadala. Umbuzo omkhulu uthi uma ngabe ivoti liwutho lingenelane eKalbotini. Mangabe iKalboti likwazi ukuphatha lilondoloze igugu lilondoloze into ebucayi. Uma ngabe umuntu ethenga isibhama engabi khona isafety. Ayingabi khona isafety ngoba leya safety ziyakhela obondeni ngoba basuke bebukuthi ingahla intshontsho le safety yoqhekezelwa ndawo. Mawufika nenze ngiyadlula ngincinda umuntu engibhenya ikhasi. Mawufika eCapitec ko FNB kuphupha emabhenke. Kuneguquqoqwana ezincane lapha ngathi amadoshana. Komashaya impukane ufika ufaka umne wakhe ama fingerprint bese kuba iMy system ivuleke ebhenki. Ivuleke isystem bakusiza ebhenki wena mnikazi obhange khona. Okusho ukuthi amabhenki asihlonipha kangcono kuno IEC. Yini amabhenki nawo angafika lasijijela amapasi lapha eMakhalbotini kubizwa amagama kuthiwa nsuka ngihlale Msayifani bani. Qalani nime lapho ningagudluki lapho. Ngoba niyokhuluma niqede bafowethu nithi uhulumeni kukuthi anikaze nivote nina. Ningathini mangasho njalo? Ngithi anikaze nivote anivotanga nasidalo. Mangabe ninavota apha eMakhalbotini yini yakhe igugu wena uyibeke eKalbotini. Yini yakhe utho uyibeke eKalbotini. Certificates ezingane zakho ihlale ecartonini Kalbot, ihlale eboxini. Hayi ingane zakithi siyedlula nanokuthi ke enye into ephinde yenza ukuthi izwe lakithi life kanje. Lokho ukuthi njalo ngisho emateksini ngisho kuphi ngisho emsebenzini. Kufanele kuqhamuka oyedwa akhulume sibathi uyindoda mfoka bani besithi inkulumo nanga umuntu ovusa abantu akafe lo muntu bese uzosebethe wayekhuluma kakhulu yikhafa loyo. Namhlanje phela kunje ngayo leyo nto leyo. Inini la kuyothiwa khona abantu bakhathele ngeke kwenzeke ngoba njalo ukuthi uyindoda wena uzoba indoda nini. Manje ke mina sengakhetha ukuphuma kubantu manje mangithi I don't like people angibathanda abantu suke ngingaphethi ngale zakithi phela ngizobe ngomhlomunye nezinkinga eninazo ezeni madoda. Nomunye uyichobela intwala zakhe yabona nje kudala abantu babe nezintwala bonke njengobafazi zayixoxa nje isibunjini bayinengane yomfana eyisilongo imchombe nje isibumbe sekuthiwa umnqolo ogomborotheni okhomba intwala ngathini. Webale wangumbuza into ugogo ozala isalukazi esingizalayo. Wathi sibuya kuyolokhuza kuyodipha inkomo kanti inkuna sigawulanga zokubabasa umlilo apheke nombila sugayanga entsheni. Sahamba sivuye intathakusa kwaziseke amadipho akudeke emakhaya. Sahamba sihambisa inkomo intathakusa la ku2 sizodlula iqobo lomlilo sisaba nje ipoko nje ukuthi sofike
sithi siyaqhamuka nje lapha kusho iqhobo lomlilo mawufika eduze kwakhona licishe mawudlula usubuqamama liphinde livuthe futhi uphinde ubuye futhi nenkomo sekusile mawuthi uyafika ekhaya uyadla uzofuna ukudla uthole kubekwe impuphu ey'ndishini zenu zokudla noma kobhesene endlela kube kubekwe impuphu kwabe kubhontshisi nje obunjalo no-anyanisi mangabe sibuza sithi awugogo kuphi ukudla kwethu hey umuntu nomuntu uney'nkinga zakhe lapha umuntu akayibhekele iy'nkinga zakhe ngoba sengikhathele ukusiza abantu maye lokho okushoyo ungikhumbuza uMamhlongo umadoda izohamba into hamba mntwana bayabona sengihamba ngempela ke manje kunenswa lapha ekhathazekayo ithi ifa leyula lidliwa zihlakaniphi njengoba ngisho ngithi mina mhlawumbe ngenzeka ukuthi anivotanga nonke manje hayi ngenzeka hayi sonke asivotanga uma ngabe bekubanjwa amanye amakhalibhoti esedwanguze ey'nkalweni yonke leyo nto iyakutshela ayikho lento eyenziwa ayikho lento eyenziwayo ayikho lento eyenziwayo ayikho ivoti liyinto engekho ngabona mina kuboshwe enye indoda iboshwe lithi ibikhuluma iphuhla nje ngathi mina kanti lento ye-freedom of speech ipheleliphi kukhona izinto engayibuka mina ezobhukuphuku unelungelo lokwenza noma yini awu ufica isiphukuphuku sishutha umuntu mayithi umuntu umsungishutha athi umuntu nginelungelo lokushutha mina noma yini engifuna ukuyishutha uma ufika ku-Poppy Act ithi ngisho umuntu ezo-act esitorini sike sishutha ama-documentary nabantu kufanele umuntu aqala asayine khona inhlanga lapho esinazo siyafuna donate ebhuku kuthi nje asiphaphe ngeke usibone esipost ingane lapha askizi lezi esihlale siyisiza ngemqingo nani inqwaba yezikole sizi kunje asiphaphe futhi asithanda ukubuka ngokuhlupheka komuntu lezi yangane before ishuthwe kufanele kubekho nomzalo ozosayina into uyavuma ukuthi ingane yakhe ishuthwe manje wonke umuntu nobhosha endlini nelungelo noshaya obhosha endlini nelungelo lokushaya obhosha endlini ngathi ngenza isibhamu ngenza imithetho ye-firearm lapha sengizoya kwi-basic training ngahlangana nomthetho othi awunalo ilungelo lokudubula isigebengu ngisho sibulala i-first basigela endlini ngoba mhlawumbe yisesondla kubo siyi-breadwinner ngaphuma ngahamba ngathi ayicolo iqhubeke nemkhonto notshumithi ngashiya ngahamba ngathi ayicolo ngihamba yikho lena wekwane yawudwa nginecala lapha endumeni angazi uma bayazini abantu kunendawo kuthiwa kusendumeni lapha kuthiwa kusenkosini khona lapha ngasedande kunendawo yakithi ke lapha kunobukhosi bakwaZulu obabulawa amabhunu lapha bathatha amathuna okhokho no babamkhulu bawaphusha ngalento ekuthiwa idozer noma ibulldozer bawaphusha ngicabanga ukuthi mhlambe aza la ko30 abawaphusha nje sathi mangabe siphambana nebhunu lelala lapha ngase ngihluthukelwa inhliziyo ngadonsa isagila ngasiphisela namanje ngihamba nelo cala lelo ila ngabona kahle khona ukuthi noma kakade kase ngibonile ukuthi thina singabantu asikhululekile futhi mangabe siyikhohlisa sithi democracy washo lakhe iDube wathi Mickey Mouse freedom ayikho lento lena siyayikhohlisa nje futhi sidlala ngesikhathi ngibuzile lapha mangena ngathi mina abantu abakhuluma ngo2026 nabakhuluma ngo2029 yimuphi umehluko ozobukhona kunalento eyenzeke manje ngoba isystem ekade isetshenziswa ngomhla ka29 May kulenyanga esibuya kuyo noma efile iyona isystem ezobe isebenza ngo2026 futhi iyona isystem eyobe isebenza ngo2029 iliphi ithemba elenza ukuthi bebe nalo ukuthi izinto zizoshintsha abantu ke bayathanda kuyikhohlisa futhi abantu bayawathanda amanga ngoba babuke kakhulu ama movie no Chuck Norris no Van Damme ingakho beyilento abayiyo kepha ke ngwane angikudedele wona komkhulu sengikubambe kakhulu sivalelise sonke hayi mntwana akukubi kakhulu uyabona wathi baba umnyando obaziwa kakhulu ngophuze khemese emculweni sithi ubaba thina ngoba sengene uyabona konke kade khona
bokuqala abaculi bokuqala bebengenendaba nemali futhi azange bayithole yabona lesimo esikuso ngabe kube kusekhona abaculi ngabe sebeculile ngaso wathi ubaba umnyandi ukhalela inja yakhe udla yedwa wathi unyanga nonyanga sikhokha imali yamasimende uneni waphindwa wabuya wathi nabantu bakithi ningamanyala nozelife enhlupheke waphindwa wabuya wathi insizwa uma ningezwani nithi malibhubhizwe engeyedwa bebaningi ayecula nabo bebambisene nabo becula beveza nje into efike yabulala abantu kakhulu imali lela bagcine bengabanga nayo kodwa ke ngiyema kulelo lokuthi madoda mhlambe nibhikisha niqokovula nje nidraya ngophondo phansi babhemi into okazishishiliza ngasefusini mhlambe kanivotanga lapho ngiyeke hayi wehlongane hayi nanokuthi mhlambe hayi nanokuthi mhlambe hlongane akuzange uze kuvotwe umuntu ke ofuna ukukuphikisa lokho ke usengakhumula kamenqunu uhambe ugibela intamende kunazo zonke iKilimanjaro amemeza atshela abantu kodwa iqiniso vele yilo lelo hlongane futhi ngeke ukube bavotile abantu ngabe kunomehluko iqiniso lithi ngeke usebenzise izinsiza zesitha sakho ukuthulwe nesitha sakho mangabe usazi isitha sakho thina mangabe siyasazi isitha sethu singobani ngaphambi ukuba sibheke lesi sitha esesilapha ngaphakathi ngoba sekunesitha esichamisele la ngaphakathi kwethu kodwa kunesitha esisaziyo thina ngeke nangelilodwa ilanga ngeke usebenzise noma isitha sakho sinikele ngeinsiza noma ngezikhali sithi wozolwa nami bese ucabanga ukuthi leyo mpi leyo uyokwazi ukuthi inqobo uphumelele kuyona ngeke uze uphumelele kuyona iqiniso lithi thina sikhonze kakhulu amadle gwavuma siyawavikela ngaso sonke isikhathi sikhonze kakhulu onciwankulu sikhonze kakhulu futhi amambuka ngoba amambuka akhona lapha phakathi kwethu amanye aseze anempunge aseze ayimpunge ekhanda abantu ekufuze ngabe manje imiqondo yabo ihluzekile futhi imiqondo yabo inobuchule inobuhlakani obukhulu siyaqala ke namhlanje ukubona izimpunga ezibhibhidla ukudlula ngizingane ezineminyaka emibili lapha ezweni lakithi ngwane ngiyaqala ngqa lokho ngazalo lokho ngaba khona emhlabeni sengiyahamba ilokhuzana impilo ikhomba ukuthi umuntu indlela isiya ethuneni ngiyaqala ngqa ukubona mina impunga ezithi zimela abantu bamnyama kodwa ziyabhibhidla ayikwazi ngisho ukukhuluma nabantu zikhulumisa okwezingane ezincane ezisakhaseleziwe ngiyaqala ngqa futhi ke mhlambe ngiyaqala ngiyagcina ngeke ngiphinde ngikubone lokho